Umnyango wezemfundo unxusa izikhungo zemfundo ephakeme ukuthi zithi ukuxoxisana nabathile malungana nemigomo yokusebenza kwezikhungo zemfundo ephakeme ngaphambi kokuthi zithathe izinqumo. Izikhungo ezahlukene zemfundo ephakeme seziqale uhlelo lokuphoqa abafundi ukuba bagomele iCOVID-19 ngaphambi kokuthi babuye bezofunda kulonyaka. Nokuyisinyathelo esigxekwe ezinye izinhlangano ezimela abafundi zafunga zagomela ukuthi zizomasha ziphikisane naso. The Cabinet has requested the Deputy President to lead a process of extensive consultation at NEDLAC, with the social partners, and in a range of other places on the attitude, on what decision government should take. Lonyaka ubonakala uzohamba kahle kakhulu ngakwezemfundo njengoba emancane amathuba ukuthi ungaphazanyiswa yi-lockdown. Nzimane wexwayise ngokuthi ukuhlasela kwe-COVID-19 kuseyinselele enkulu, wagqugquzela abantu ukuba bagome. We are urging everyone to vaccinate. That's government's position, that everyone must vaccinate. There we are not dilly-dallying. And we are calling all stakeholders, by the way, in our sector to join us in the campaign for vaccination, whether it's students, whether it's academics, whether it's workers. We are saying join us in embarking on a massive campaign towards vaccination. Nzimane ugcizelele ukuthi kumqoka ukuthi abafundi kanye nabafundisi babuyele endaweni ephephile yokusebenza.